Hayi o drive. Hayi akalingani no drive. Hayi. Nawo ama-owner ngingani. Mali khona phela lithini khona ngalikhipha. Ngengeza. Oh, alikhipha nami. Cha. Yeah, Brenda. Apha ama-owner. Nabo ubhuti omdala ewa challenge. Uthi Nalo noma 30 minutes no 30 minutes nalo tashintsha. Sinoswekile. usho kuyi-owner. Hayi u drive. Ukhuluma ngokhaba moto. Ukhuluma futhi ngomuntu onamakhumba awu-5. Maye bro mdala. Umuntu osazowa. Maye bro mdala. Ngeke baze bakuhlule. Ngeke. Ngisho ngathiwani. Ngisho ngabe bandisa. Ngeke. Hayi usoshini. Ngeke. Mali likhona litshele yenza. Ngisho ngangitshela kuseni ngima ukuthi ngithi ukubi ngithi hayi ngidlele ngithi hayi sofika siqhathe Wemhlongo. Nizwile. Ngiyami thukhala. Nizwile. Kodwa umhlanga oyingane sibani. Hayi bayiswela. Amanu uhlaza umsingana mna. Ingane. Cha kulungile. Uzobonela wena ama-comment levidiyo izokho. Akunikenda. Ama-owner mina ngifuna bad. Akunikenda ngisho ngahlangana uthukela lonke namajuba. Akekho umsabayo. Kodwa nje ngengeza. Nangu ubhuti omdala uthi cha. Ulifuna esitikini. Khona lapha ekhali. Hayi. Khona ekhali. Yena uyobeka umcimbi kodwa. Kodwa mali ngaphela. Khona nje Uyogibela stage. Lisho. Kodwa njalo nalikhona. Nigibele stage. Noma ngabe lifuna sigqoke hlobo lulo. Noma lifuna sigqoke sokwamandisa. Komshaya kunjalo. Njalo akekho umuntu endaba la. Hayi ama-owner atshela kokugcina ngicike ukuthi ama-owner Utatazela kodwa hayi mvuka mhlongo ngiyakothemba. Kodwa phela akithi ama-owners athi ama-owner. Noma nawasendela Cha ngizoyiposta mina izokho. anyusa amasokisi ngaphela kubalekile nama-owner bonalisa ama-owner. Abalikazi bebonakale bengahlulwa wo-driver. Olufana nenduna. Eske alivido manje.